Ya Thandeka, bekunjani hlala nobhuti wami izolo and futhi ngiyaxolisa ukuthi ufike nganibangela isicefe. Kodwa nawe uyanyanyisa, uyanyanyisa nje le nto eyenza izolo. Ububona ukuthi ngihleli nobhuti wakho mesijolo, wena uyafika into osibangela isicefe. UThandeka, shwele, kodwa ngingakwazi ukuthi ngikubizele nobhuti wami ngikwazi ukusolve uthando lwenu. Ubuya sikhona isidingo, angithi izolo musumushe yeyi uzongibangela isicefe phezu kwesinye isicefe futhi namhlanje awukahlali ncane. Oh, ngiyasho ngiyothandeka, ngiyaxolisa. Benginje sesigoro uhleli yedwa izolo, ngakubizela yena usolve inkinga zenu, ngeke ngisangena mina. Athini ngawe wena mfana? Ufuna ngibizela umuntu vele ade ngicikile izolo, nawe uzongicela namhlanje indaba. Hamba la unginyusele ngobubi. Ngiyakuzwa Thandeka mfethu, eyi ngizokubona mfethu ngizokubona. Ha, wavele ngikhiphe emodini. Hayi, uthi ngihambe ngiyokuthokozana. Ngiyamthanda uThandeka. Ngiyamthanda uThandeka. Ngiyamthanda uThandeka. Angizwanga, uthi uthanda bani wena? Sekusulana. Hawu, bekuyinyembezi nje lezi bezidlulela Thandeka. Ebe Thokozani, uthi uthanda mina? Hayi ngeke, le nto edeshe sambulo. Futhi iqiniso, hayi ngeke, hayi ngeke. Eh eh, eh eh. Uyibo, le nto edeshe sambulo, eh eh. Bye bye Thokozani, bye bye. Hayi ngeke, mina ngithola noThokozani, eh eh, ngingacoshwe yinkukhu. Mina konke ngithola noThokozani enjena, eh eh, ngeke, ngeke. Hawu Thandeka, ngilinde, ngilinde. Anisha bafethu, angicela umbona mina nginjani. Eh yazi umuhle yazi. Bafethu, ngicela nishiye mina. Yabo le nto yenu, sithathelani iy'ntombi. Okay, uyaqala ngibuka umuhle mfethu. Ngiyakuzwa ukuthi muhle. Awusho, jujela ngifuna unasigora. Wase ngathi ngijutshwa phela nosigora. Hhayi phela indaba ayihlali phansi, phela uthanda ukungitshelile izolo ebusuku. Hawu, Thando wakini. Hey, futhi ngizakufunda hawu. Uhambe la, uhambe la. Azini, futhi ngihambe. Hawu mfethu! Oh, uba ngimbona uThandeka uthi ngeke usigora. Esigora, uthe hlukana noThandeka. Angazi yini ungayizwa lapho yes. Lala mfana wami. Vele uhambe uyolala. Hamba ulala mfana. Cabanga ukuthi wena uzothola uThandeka. Ngiyakubona lokho, ngiyakubona lokho. Ngifile mfana wami. Thandeka, ngizofa naye, ngingcwatshe naye, phinde ugcwale. Lalela la wena. Uphinde uyisho lento oyishilo yazi. Otherwise uzongicika yazi. Awuzongijwayela kabi wena. Lalela la, Sgora, tshela. UThandeka kade nginaye, wangitshela ukuthi uyangithanda. Angazi-ke wona. Suqedile ungichomela boy. Yazini, phela uhambe manje la. Azongicasula. Ngoba khona into ozohlangabezana nayo. Awuhambe-ke la. Hayi, ngikushiye njengoba kusho wena. Kodwa uzobona isiphetho sakhona ukuthi sogcinaphi. Ngazi uThande ufuna ukubonana. Kade ngimtshela ukuthi angangijolile. Kodwa yena uyaqhubeka. Ngijolela nomfana wesonto pho. Yini ngadi nawe wena mfana? Bese sinosigora mfethu, uthi angikubizi uhleli lapha esitamkokweni, sekonto efuna niyixoxe. Hamba umtshana uthi angifuni. Awu futhi ngiyakucela, njengoba sengikucela ukuthi ngibuyela le feedback. Thatha le feedback yakho uhambise usigora ekhulume naye. Futhi ubhuti amsolela ngenxeba-ke yazi. Wona mfethu awukazi ngibona uthandeka. Ngigcine izolo. Ngikhombisa athandeka. Cela. Okay, ngikhombisa athandeka. Sami. Usho wena Thandeka, ufuna ngihlukanise nomuntu engifunayo. Mina ngihlanganaphi nomuntu ongifunayo sitabani sasekhaya? Njalo nje wena Thandeka uma ngihleli nomuntu engifunayo, mntana ngiphatha igama lakho nje mntanani anyaye. Sitabane sasekhaya. Lo khuluma ngayo umfana noma intombazane? Ngoba thina ekhaya ayi asisaqondi nje. Lalela lana-ke, mina uSibu la okhuluma ngayo. Wena ngeke ngijole nawe ngoba unalo sisi wakho. Kanti umfana uthi ngingatshela uMpilo lapha ekhaya benoSibu. Hey, ungakhohlwa ukugeza lapha ekhaya. Engifisa ukusho kuwe sisi nginike inamba ukuze ngifone emasukwini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone. Phela wempilo ngikuxoxela isigaxa lo ubhuti wami useya nomunye umfana. Hoyi boThandeka, kanti uqinisile yini? Phela ngiyakutshela ugelo useqomile. Thole ngithande shoyo. Hey, yisho le nto yisho, yisho le nto uthi yisho nangu ubhuti ukhona, yisho manje. Niyalekani ukungibiza isitabane. Ngikubambile-ke namhlanje, noma ungaphika uthini ngikubambile nje namhlanje. Ngiwenza naloya mfana lapha. Ngabe yakushaya wena. Kodwa azini uzomazisa ubaba ukuthi wena uyisimondlelani, uyinkonkoni. Yes. Ampilo, ngiyacela ungamtsheli ubaba. Okay, ufuna malini? Ha, esesebenza ngemali. Ha, yabona yamana ukuthi ukhuluma ngeshantishante. Ngisamtshela ubaba. Isho uyiletha nini imali yami yena? Awu guys, ngicela ngicela ningamtsheli ubaba. Okay guys, ngicela iqiniso. Ngigay. Ungasho ngani sonke lesikhathi? Ah, uthi gay. Yazi khona khona umuntu ufuna ukuthi ngiphele Thandeka. Sefika Thandeka. Phelezela umjida wayakathandeka. Leyo nto selifuni lo gama. Ngoba ngiyazi. Usuqala uthumela leyo mshado yakwaThandeka. Le ndoda, yabona, sohamba ukhuluma iy'ndaba zami, soxabana. Manje awusho-ke mfethu. Manje wena umfana umile. Yabona wena uqala kusuka isikhathi sokutshontsha uphuma nosigora. Manje awusho. Leya mfana vele womncamela nto ukuthi muhle. Mina, ncoma umjida. Funa ngincome wena yini? Ah. Uncuma nami. Yazini, futhi ngivele ngihambe. Ubona lo mfana lo, ubona lo mfana lo. Ngathi senongijwayela kusimele ngimtheshe. Manje awusho uThozani. Uqinisele uma ukuthi uthi uyangithanda. Ya Thandeka, qinisile. Hayi mina Thozana ngikuthandi. Thandeka mfethu. Ngiqinisile uma ngithi ngiyakuthanda mfethu. Uyabona ukuthi ngiserious, ngize ngakhala lapha ehlathini izolo. Hayi ngeke Thokozani. Mina ngikuthanda. Ngingcono uma nginosigora. Ngizizwa ngisafety. Awuthandeka mfethu. Ikhona mina mfethu ngiyakuthanda mfethu Thandeka. Awuthandeka mfethu ngiserious uma ngithi ngiyakuthanda. Ngeke Thokozani. Ngeke ngiphindane nento eyodwa mina. Ngithi ngitshenile ngathi angikuthandi. Thandeka mfethu. Ngiyakuthanda Thandeka. Thanda kweqiniso Thandeka. Usigora mfethu Thandeka akuthanda kweqiniso. Oh kodwa lokho ngizokubona ngokuhamba kwesikhathi. Sure. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukwini ma. Bengicela uhlale wedwa late. Hawu Thokozani uyahamba? Awuthandeka, ngathi ungiphoxa. Kanti ufuna ngenze njani? Hayi okay Thokozani, kodwa ucela ukuzohlala la ngiyabhareka uma ngihleli ngedwa. Awuthandeka mfethu, awusho phela ukuthi angithandi. Ngoba uma ungasho ukuthi uyangithanda mfethu mina ngizovele ngihambe. Thokozani buya mfethu ngiyacela. Usaluskora bafo. Ayola wethu sidoza wethu. Awusho wesikora mfethu. Uyayincanya leya ngane. Ya mfethu uyayincanya mfethu lengane mfethu suka kude kabi naye. Akuyabonakala mfethu ubhale ebusweni. Ya mfethu ngiyayincanya mfethu ukuthi manje mfethu khona into ayenzile mfethu uThandeka mfethu izolo. Angazi mfethu uthandana nomjitha wesonto mfethu kanjani. Naye futhi loya mjitha mfethu ufikile lapha kumina ngiyihlelele mfethu lapha esitamkokweni. Wafike wathi ngithandana noThandeka. Mfethu yabo nje mfethu. Awukanjani manje futhi score? Wamina izolo ngikhulumile noThandeka. Ngamtshela ukuthi secela ukukhuluma naye ngale ngathi uyihleli lapha esitamkokweni. Akazange azini lapho kwena. Awu hayi ngiyakuzwa-ke mfethu. Ngathi mhlawumbe ngizoya nami kuyena. Thandeka mfethu, awusho into eyiphilayo mfethu. Jahile mina mfethu Thandeka, uyangithanda noma ungithanda? Mina ngihambe. Okay-ke Thokozani, woza kuzohlala phansi, ngizobe ngicabanga into yakho. Hhayi-ke usuyakhuluma-ke manje, usuyakhuluma. Hayibo, kwenzakalani lapha? Thande unendoda. Hayi ngeke. Nomjita uhlala phansi. Kwenzakalani lapha? Mina ngitshela usidudla, usidudla tshela usigora. Hayi namhlanje kumele kuqhume into. Thandeka mfethu, sheshe usho mfethu, sheshe usho i-answer mfethu Thandeka mfethu. Hawu Thokozani, usuyangirasha njalo. Ayisikora mfethu. Kumele uyenze lapha simele uyele ntombi yakho. Ayikho into ezoyenza, simele uyele ntombi yakho. Mina ngizokusiza ngibe backup yakho. Ya mfethu uqinisile mfethu kumele ngilwele mfethu cherry yami yabo. Ngibabonile. Ngibabonile, ngibabonile, ngibabonile. Obani? Khuluma kuzwakale nje kuyakukhwefuzela la, khuluma kusheshe. Sikhona Sithole, ngibabonile. Uthande yena lo mfana wesigqoko. Ngibabonile ngala. Zwana! Ngiqinisile madoda, ngiqinisile. Ngibabonile bangala. Bahleli bobothi ngiqinisile madoda. Asihambeni manje, asihambe. Uma nje Thandeka unginika nini i-answer yami? Angifuni ukuhamba. Ngizokuni. Ah, nangigwada, bye bye. Mina ngisatshise ngani? Thandeka, woza la, buya. We, wangimisa. Kodwa ngizozama ukuyithoba futhi ngiyekele khona ngizomuzwa ukuthi uthini. Engathi ijampile yini manje. Iyaphi le ngane le? Le yamadoda vele idampe le ngane uyabona njalo nohobo njani? Webhuti, ujule yimini ukuthi mina ngiyasajola? Kanti noma ungasitshelanga ukuthi bajola, kanti by wena usenza isilima. Kora, ngiyaxolisa. Kanti vele nihlanganisani nalo? Cha Skora, asihlanganisi lutho. Ukuthi lona uze kumina ezongitshela ukuthi sifane sesontweni khona sopractice. Skoro, bekuyikona lokho kade sikuhlanganisela mina uThandeka. Uthe izolo wena uthandana noThandeka angithi? Isho utade kumele uyisho. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi.